Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Owaduma ku-ANC usejoyine I-ABC. Lusemomo ukhetho lwezigungu ezilawula izikole kanti bavale isikole bekhala ngezangasese. Izindaba ze-1KZNTV uzifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu izidume esandlwane siyakhuleka. Umongameli weqembu abantu botho Congress uPhilani Mavundla usememezela amalunga amasha esigungu esiphezulu saleli qembu nalapho kumenyezelwe igama lika Makhosi Khoza njengesekela likamongameli waleli qembu. Ekhuluma ke nabezindaba uMavundla uveza ukuthi laba bazoqinisa umkhankaso wabo wokuqala ukukhankasela ukhetho kokulindeleke ukuba libanjwe kuleli nonyaka. Sezogadla ngobuholi obusha iqembu le-ABC. Lokhu kuza ngemuva kokuba umengameli walo ememezele amalunga amasha esigungu salo esiphezulu. Sesinamalunga amanye sesinawo abala isekela lami njengopresident okuwumkhetho Udkt Makhosi Khoza. Bese uthe ofisini likaNobhala sibe nomkhetho Ujoyine Shandu. Kuthi ofisini sikahlalo kazwelonke sibe nomkhethwa kumfundo Masondo kanye nomkhethwa uNyambose umthetho. Elokho ke besithi asizokuthula kwaziwe ngoba ukuya phambili isakhiwo se-ABC ibona phole esizobe sesifolisa ngabo ukuya phambili. Lolu guquko luza ngemuva komntontshiswano phakathi kwamalungu aleli qembu njengoba kunamacala aseyinkantolo afakeke phakathi nelokugudluza kwamengameli walo esikhundleni. Ephawula ngalokho Mavundla uveze ukuthi ke kukhona abebezama ukuliqola leli qembu ngenhloso yokulibulala. Cha, lapho babezama ukuyiqola nje i-ABC examine ngoba ukuyiqola babengayiqoleli ukuthi mhlambe bafuna uyisebenzisa ukuthi kube iqembu labo lepolitiki babeqolela ukuthi kufanele ife ngoba kuneqembu lepolitiki elalikhiphe lo umyalelo laze lafaka ngisho imali. Uma kiwe inkantolo nje ubuthola umuntu oyikhansela nemali yokuthi aqashe ummeli wasemajajini amqasha azaphinda ngakho ngoba kwakucaca ukuthi kukhona babekade bexhasa lolu daba ukuthi i-ABC ayiphela indaba yalo. Esingakusho ukuthi la sesifinyelele khona ngomhla ka-5 kuFebruary besiphindele lenkantolo masifika enkantolo ayijaji nje lifundele laselethi isinqumo esasikhishwe yijaji ngo-20 September esasithi laba konke lokho abakwenza akukho emthethweni abakuyeke futhi ukwenza. Cha, simile alangabe sabeke isikhathi sibuyeni enkantolo kuthi udaba nje limile siyobona siyanini enkantolo mhlazana nathi sithanda ukuya enkantolo kwamanje sisaxakwe indaba yokhetho sisafuna siyokhethweni. Ukhoza ephawula ngalezi indaba uthi ke ukubeke kwahlala obala kuhle kwekade lemhlophe ehlungwini akulindele eqenjini ke azoliqoma. Part of the reason why I joined this organization is because we are practical. We wanted to do things that are tangible. We want to move beyond sloganeering. We are not about slogans here. We are about action that is going to bring tangible results, especially the improved quality of life of the South African native. And we are proud to say we are unashamed to identify South African natives as our primary motive forces. Uphinde wacacisa ngokubonakala kwakhe nomsholozi muva nje njengoba ethe ubeyoxolisa kwazise uye owayehamba phambili ekuthenike axoshwe esikhundleni sokuba umengameli wakuleli kepha ke njengamanje amehlo akhe asevulekile. Indaba ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ungqongqoshe wemfundo yesisekelo kuleli enje Motseha ugqugquzela abazali ukuba babe yingxenye yokhetho lokukhetha ke izigungu ezilawula izikole. Ekhuluma ke kwisithangami nabezindaba uMotseha uveza ukuthi izikole eziningi ezinezigungu zabazali zenza kahle kakhulu kwimphumela kaMatekweletsini nasekufundiseni nje ngendlela. Umthetho wakuleli ugunyaza ubumnyango wezemfundo wakuleli njalo emva kweminyaka emithathu usingathe ukhetho lokuqoka isigungu ezizolawula ukuphathwa kwesikole. Ungqongqoshe uMotseha wethulwe ngokusomthethweni lolu ukhetho okulinde ukuba lisingathwe kusukela mhla lolunye kuMbasa kuya kumhla zingama-31. Kanti uphinde waveza ukuthi lokhu kunomthelela ekutheni izikole zenze kahle kakhulu kwimphumela kaMatekweletsini. We really mark a significant milestone whereby we launch the 2024 school governing body elections.
The actual SGB elections will be held from the 1st of March 2024 in all ordinary public schools. By law, we are required to conduct elections of SGBs every 3 years. Our motivations, except for the legal part, are grounded on both evidence and aspirations. Because research has consistently shown that schools with active school governing bodies excel across the different metrics, including academic performance, learner well-being, and community engagement. Izikole eziningi ziyayibhekana nezingqinamba okuyayigcina sesidinga abazali. Ungqongqoshe uMotshekga uchaze lezi igungu njengomgogodla wezikole njengoba siphinde sibhekelele ukuphathwa kwemali yesikole kanjalo nokuqashwa. It is a moment that not only reflects our commitment to democratic values, but also underscores our collective responsibility towards the future of basic education in our country. So by law, school governing bodies are the backbone of our school communities. They ensure schools are not merely institutions of learning, but beacons of hope, character, and community spirit. Their impact is profound and far-reaching, with roles encompassing financial management, policy formulation, and staff appointments. Lezi igungu ibuye isahlalelwe umsebenzi omkhulu oqinisekisa ukuthi siyaqhamuka nekhambi lokusiza izikole ukuba silawulwe ngendlela. Ezindabeni ze-I-KZNTV kubika uThabani Maphumulo, eRichards Bay. Kumenze ukufunda esikoleni samabanga aphezulu eSemangethe Gingindlovu indonda kusuka high njengoba abafundi bevale amasanga lesikole kusukela ngoLwesihlanu bekhala ngezindlu zangasese ezingekho esimene esigculisalo. Omunye ke walabafundi uSibongo Kuhle Dube uthi kwezinye izikhathi abafundi bayaphoqeleka ukuthi beze bephume bebuyele emakubo ukuze bezothola indawo yokuzikhulula ngoba esikoleni ke abakutholi ukusizakala. Uqhuba ngokuthi sekaningi bezwakalisa ukungenami ngalesi simo kepha ke kube izinhlanga zimuka nomoya. Kuphazamisekile ukufunda esikoleni samabanga aphezulu indonda kusuka secondary eSemangethe Gingindlovu ngenxa ke izindlu zangasese okubika ukuthi sekuphela isikhathi eside zingekho esimeni. Ngokusho kwengamele isigungu sabafundi kulesi sikole uSibongo Kuhle Dube uthi ke sesiside kakhulu isikhathi bekhala ngalezi zindlu zangasese kepha ke kufanele nokuthela amanzi emhlane wedada. Kanti unyaka wesifolo sabi ukuthi ama-toilet awekho right. Sukela ngoye 2000 ama-toilet abevele enjina kwaze kwashintsha nothisha omkhulu sibabikela naka department bengasithathi serious sibatshela ukuthi we want proper sanitation kodwa bona basinaki abanye bethu baba infected bekhishwe izisu nxa lama toilet awekho right nalawo ama mobile toilet abasilethela wona nawo ayabheda awekho right lama toilet mangaswabone kwanawe angeke walisebenzisa lela toilet ihlobo luyilona. uDube uqhubeka ngokuthi iningi labafundi liyasala ezifundweni njengoba bephoqeleka ukuthi ke bephume beye emakubo uma ke bedinga indlu yangasese ngenxa yesimo ezasesikoleni ezikuso. Ngesimo sokufunda saphazamiseka ngoba ama toilets awekho right. If umuntu engekho right having a running stomach ucela ipermission mhlambe to 20 learners a day abacela ama permission ukuthi behambe beyosebenzisa ama toilets emakubo and uyazi once waphuma esikoleni wayakini angeke usabuya again ubuyele esikoleni ngobani usuyitholile ipermission ukuthi uhambe uye ekhaya like yonke into la indonda yikho right. Amanzi, shortage of water, fine, because water is a scarce resource in South Africa and you can understand a lot. Kodwa we are supposed to have proper sanitation. Sawa demand njengamanje ama toilets. Kade saswalinda siwacela sawaceli manje siyawa demand. Sifuna ama toilets amasha right asuitable njengawa ezinye izikole. Usibongile Nzuza oyilungu lesigungu esilawula isikole uthi ke kuningi ke lesi sikole sibhekene nakho ongenayisombululo. Besikufisa kakhulu ukuthi kungenani sicela besakhelela ingane zethu ama toilet abazukulu phela kusezona ngisengabazukulu besakhe bezakhela ama toilet esikoleni isikole sibe right. Lesi sikole nje sibona ukuthi abasithandi asina principal asinalo department nje kuningi lesi sikole engakunakile kusona sesihlale success singena principal lokhu kuletho othisha ababambe la benzani izikole ngomakhelwane zinama toilets no principal zi right sesihlupheke kakhulu ngesikhathi enokhuluma ne department ke ngendaba ngodaba lwesikole nje sisodwa. Kanti ke linye lamalungu omphakathi belikhona ngenkathi kubhikisha laba bafundi
lithi ke lifisa uhulumeni engenelele masinyane ngoba kwayena engumzali usiqonda kahle isimo laba bafundi ababhekene naso. Isikole lesethu kusibe saba nencindezi isikhathi eside la khona sesiqala ukuthi sibona ukuthi siyanyuka even nezinga lokuphasa sekukhona isimo esinjengalesi. Siyafisa ukuthi uhulumeni angenelele ngokukhulu ukuphuthuma ngoba kuyalimaza ngempela abantwana bethu ukuthi ngesikhathi sokufunda fanele bayafunda ngaso kodwa bahlele ngaphandle and abahleliswe ukuthi bahlele ngoba bethande kodwa uyasibona isimo abahlele ngaphandle ukuthi abakwazi ukuthi bengene esikoleni esingenandla yokuyikhulula. Ukhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni saKwaZulu-Natal kuze kwashaya isikhathi ke sokuya emoyeni engakatholakala ukuphawula kulolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Myeni ngisemangethe eGingindlovu. Loyo oyimeneja kumasipala abaqulusi uKhehla Khwanazi uhole isithangamisa bezindaba izolo nalapha ecaciseka banze ngesimo salomkhandlu kuhlanganisa ukhanjiswa kwezidingo emphakathini kanjalo aphinde acacise kabanzi ngenqubekela phambili yophenyo oluqhubekayo mayelana nezinsolo ezasabalala zokuthi ke imeya kanye nabaqaphi bayo bayathinteka ekushoneni komfana wasendaweni yaseHlobane. Ekhuluma ke nabezindaba uMkhwanazi uveza ukuthi umbiko wophenyo usuphothuliwe uzokwethulwa ke endlweni namuhla ngaphambi kokuthi ke uvezelwe abezindaba. Ucaciseka banzi kwabezindaba ngesimo somkhandla abaqulusi imeya uKhehla Khwanazi phakathi ke kwezinto azivezile isimo salomkhandlu ngokusebenza kwezimali incwadi ongenela kaNgqongqoshe zokubusa bomsana nezindaba zomdabu ukuze kafakiswe lomlawuli kanye ke nenqubekela phambili ngophenyo ngodaba koluthinta umeya walomkhandlu kanye nonogada bakhe. Umeya ukuvezile ukuthi uzinze selukhona kulomasipala futhi ke basebenzisana bengamaqembu ezepolitiki ngokwahlukana. Lokho ke kufakazelwa ke naye ukuthi bathola umbiko ongenagcobo iminyaka emibili landelana unyaka u2021 kuya ku2022 kanye no2022 kuya ku2023. Ngasodabeni lozinzo ebaqulisini uzinzo selukhona. Administratively and politically I can confirm with you ukuthi abaqulusi we are stable. Onke amaqembu ezepolitiki sisebenza kahle kakhulu ngokukhulu ukubambisana. Njengoba nibona nje sila uhwip weANC kuphela ukhansela uKhumalo ocele ukuhamba ngenxa ukuthi lesi sithangami sesihlale ngemuva kwesikhathi. Njengomkhandlu sinayo into ethi si tole unqualified audit opinion for iminyaka emibili landelana ku 2021 2022 no 2022 2023. Njengamanje we are looking forward ukuqinisekisa ukuthi senza kangcono la khona we are heading to clean audit. Khwanazi okubaluleke ukuthi ke ukuze bekwazi ukuthuthukisa imali engenayo kumasipala uthi ke bazobhekana nendaba yabantu abasixhumela ngokungemthetho kwingqalasisinda kagesi lena ke ongenye izinto ezike zaba ngundaba mlonyeni kulomkhandlu nezasusa umsindo kule ndawo. Even though we may have some to be like thorny in our communities, we've got no option. We have to disconnect abantu who are illegally connected or who had tampered with the electricity meters for that. Le program iyaqhubeka ukuzama ukuthi siqhubeke siphile njengomkhandlu. Council ke iya resolve ukuthi ku appointwe ama investigators to that effect ubona ukuthi what is this, but I'm pleased to report to yourselves ukuthi they are making some good strides. A lot of people has been put behind bars. Ukuvezile ukuthi ke njengoba kwasabalala imbiko nezinsolo zokuthi ke yena nonogada bakhe bayabandakanyeke ekushoneni komfana eHlobane ngoDisemba onyaka owedlule kongeke lokho akusiliqiniso futhi ke umbiko ngophenyo usuphuthuliwe. It's not enough to say it was not true because the council took a resolution to say an independent investigator be appointed to deal solely with that. There is a special council meeting to deal with that particular report because in our last council meeting, the investigators did make the report available to all councillors, and then tomorrow there'll be time for deliberation so that we deliberate on that. Let's gaze in Dabazo 1KZNTV. Mina ngingusamukeliso Nqulunga.
Sefilidi. Ake siye ngasezitolo sihlangabeze nezindaba masibuya. Nina besilwa sinibingelele siphinde sinamukele futhi mina ngabe nisanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Owaduma ku-ANC usejoyine I-ABC lusemomo ukhetho lwezigungu ezilawula izikole kanti bavale isikole bekhala ngezangasese. Kusoludlame lomndeni kwisehlakalo sokudutshulwa kwamalunga amane omndeni kwashona oyedwa wesifazane ushaqekile umndeni wakwaGwala kwanoShezi Sinathingi eMgungundlovu kulandela ukugasela kwabalisi ebusuku bafike bazibuzisa okuthize maqede bavulela ngenhlavu laba bathi ke seziziningi izigameko ezenzekile ngaphambilini njengokushisela umuzi ukugqekezelwa kanye nalesi ke sakamumva kwabalimele ke kubalwa ubaba nendodakazi alwela ke noma ke abalwela impilo yabo esibhedlela. Kade kwasawubona umndeni wakwaGwala kwanoShezi eMgungundlovu usinda nakwizehlo ezahlukene. Ngokusho kukaBuzani Gwala ongumama kuleli ikhaya, umufi isihlobo sakhe asicelela ukuba sifihle ikhanda emzini wakhe ngoba sisabela impilo yaso lapho esasihlala khona kwaGezibuso. uGwala uthi selokhu safika isihlobo sakhe nesoka laso abakazi bakuthole ukuphumula njengoba izigameko bezilokhu zibalandela. Isigameko lesokugcina abantu ke bangenile lekhaya bangqongqoza bathi bafuna ubonisiwe. Futhi ke nami ngadubuleka ngumama lekhaya nomntana lekhaya uthi olethu umntanami wadubuleka la ethangeni kwadubuleka ubaba wakhe ngathi inhlamvu noma zo16. Oyisoka likamufi uAndile Nyoka uthi into endala lena ngisho besahlala kwaGezibuso ekhaya labo kokunomsindo njengoba ebekade engasenabo abazali umufi. Ndaba lento le engathi mina ngisola ngathi isuke ekhaya kubo bokwabo futhi ingxabano yasekhaya ngoba ngathi abantu bakubo nje abalandelwayo ngoba ngathi ngizwa ngala udadewabo laba abantu bathi kahle nomuntu antwabo udadewabo mawabo naye ngathi uyafuneka bekufuneka yena usisi lokhuzana umuntu wami lolifazana uBonini no-Antushala wabo udadwa u-Antu wamantu wengane bekufuneka babili nje athi bebalisa nebehlobo engasekho usisi wakhe lo sibaro wamantombazane bathi sebefuna lokhushalana ke manje ukuthi babulale yena nje sebebulale ulo udadwa uBonini. Unyoka uthi umufi bengenazo izitha. Umuntu wami umuntu osikhulekele nje eright nalokho nje abuye benalokho nje yabo abe no kuba nje Stifunyana ngoba nje umuntu phela abantu ade bese benganabani bayintandaba bebuya benohlutho nje ngaso sikhathi yabona kube nalokho kodwa abuyahleke nje umuntu odlulisayo umuntu ukhulekile ngibonanga nje ukuthi akekho umuntu engathi mhlambe ubeyamona mhlambe enenkinga naye. Kanti amaphoyisa KwaZulu-Natal asiqinisekisile isigameko. Police in Plesisla are investigating a case of murder and 3 of attempted murder. This follows an incident in which 4 people were shot on Friday the 9th of February at Snating location in KwaNoShezi. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube KwaNoShezi eMgungundlovu. Uthole kanzima umphakathi wasemthwalume kwaQoloqolo kuWard 9 njengoba ke makufanele ukuthi bawela umfula bephoqele ukukhumula izingubo bebenqunu ukuze bezokwazi ukuwela umfula omkhulukazi uQoloqolo. Ilungu lomphakathi uMbongeni Myende uthi inzima impilo ephilwe yilo mphakathi ikakhulukazi ke ingane zesikole okufanele ukuthi bazozwelisa njalo ekseni kanti uma linethe kakhulu ziyaphoqeleka ukungayi esikoleni. Ekhuluma ke neziko lezindaba uthi into abayinxusa kakhulu uhulumeni ukuthi abakhele ibloho elizokwazi ukuthi ke balisebenzisa ukuwela. Iyona impilo ephilwa umphakathi wasemthwalume kwaQoloqolo kuWard 9 okuneseningizimu nesifundazwe yokuthi abazali bavuke ekseni bezowulisa abantwana babo abayesikoleni. Iziko lezindaba ngesikhathi lihambele lo mphakathi lithola ukuthi abantwana besikole bafika sebemanzi esikoleni ngenxa yokuwela lo mfula. Kanti makunethe kakhulu abaye esikoleni besabela impilo yabo bese bephuthwa na izifundo. Lo mphakathi uthi ucela uhulumeni alisukumele udaba labo bakhelwe ibloho. Sinenkinga lamaswelisa izingane ezesikoleni. Amanzi memaningi azikwazi ukuya esikoleni. Kukaningi sikhuluma ngalendlela njengoba nomgwaqo uyinkinga indlela ephindiwe. Umgwaqo waphasa
kwakhiwa kwathi badapho kuphela khona ibudget bobuye baqhubeke basifakele konke nebridge. Konke lokho besithembise kona akwenzeki. Wafika lapha emfuleni uphela khona umgwaqo wema. Kuthe ngomhlangano olandelayo kwathiwa ibridge liphasile kodwa sazange ukuthi kwagcina kuqhubekani ngandaba zalelo bridge ngoba kwagcina sekuthiwa ukuthi lo bridge into engasaziwe. Uthi into abayikhalela kakhulu ukwakhelwa ibloho lokuwela abantu uthi lo mfulu uyingozi. Yakaqoqolo asinakiwe ku Ward 9 oDadeni. Ingane ziyalimala emfuleni kulahleke ubhaka. Ngikhuluma nje eyami ingane yaphuka lemfuleni. Besicela ukuthi mangase kube khona indlela kanisize ngayo. Zincane kabi le ngane. Akho umuntu ongamethi njalo ekseni uzowelisa le ngane la emfuleni. Yilonke inkinga esibhekene naso. Siyacela nakhulumeni ukuthi akayisabalalise into kuzwe lonke ake ibukwe ihlazo esihlangabezana nayo. Omunye wabafundi osebenzisa lo mfula zonke izinsuku uthi bathwele kanzima njengoba kwesinye isikhathi bengayi esikoleni uma umfula ungenisa. Asikwazi esikoleni magnetile kakhulukazi kanoma kuzobhalwa kusondela December ngoba khona imvula eyinetha kakhulu zibe namandla. Siye sihlanganisele nomzimo obukhulu kakhulu ngoba ukuthola ukuthi umfula ugcwele ibridge ngale ligcwele asikwazi esikoleni. Abanye abafundi abancane kakhulu nabo bacela ukwakhelwa ibloho njengoba bethi kunzima ukuwela kulomfula. La emfuleni ziningi into ezenza siyamuka icathulo kuyashibilika khona abaphukayo khona amamukayo abangatholakele sacela ibridge. Inzima into esamhle njalo ingane zamuka kusale ngisho emayunifomu izakhumula njalo asikwazi ngisho ukuhamba imoto azikwazi ngisho ukungena sambe sogibela leka amabhoqo. Inkinga yethu sibhekene nayo sidinga ibridge so manje asikwazi ngisho ukuhamba kahle sezikoleni. Umzali omunye wabafundi uthi sekukwafa abantu kulomfula. Ningi kakhulu nabantu sebefike kulomfula wethu. Befa abantu siya report asiphenduleki. Sinenkinga esingazange siyibone uma ngase uhulumeni mhlamba sizamele. Ibridge nje sikhala ngawo kakhulu. Siyacela ngoba manje yonke into yethu ingaphesheya. Even izitolo zingaphesheya ngisho siyogibela ingaphesheya. Lo mbiko benwathulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisemthwalume uDadeni kwaQoloqolo. Wesulwe izinyembezi umndeni wakaZungu eMbabe kuWard 8 kwesakamthethwa owakhelwe indlu entshaceke ngusomabhizinisi wendawo olima umoba ngemva kokuthi ke badelekelwa yindlu ababehlala kuyo neyabhidlika ngesikhathi sezimvula ezinamandla zango-April wangonyaka owedlule. Lo mndeni ke onamalungu ali13 phecelezi 13 futhi akekho osebenzayo ubusuphoqeleke ukuthi ke uhlala endlini eyodwa abanye beze becele komakhelwane. Uhlulekile ukuzibamba izinyembezi zenjabulo umama ngesikhathi ke kenikelelwa ngendlu esezingeni eliphezulu ngosomabhizinisi wendawo olima umoba. Umama usamkelisiwe uthi ke isimo besinzima kulomndeni njengoba bebhuqeleke ukusebenzisa indle eyodwa bebonke njengoba beli13. Indlu yalomndeni ke yabhidlika ngemvula enamandla kanye neziphepho ezahlasela ngonyaka owedlule ngo-April. Abanye ke bebeze becela komakhelwane indawo yokulala ngoba ingekho lena kwanayo ke le abahlala kuyo iyanetha uma kunemvula. Umama ke uthi lendlu izoshintsha isimo salomndeni. Belithi Marcelina lithi gogo mama kunethonto la ngithi thatha inkomishi ubeke eduze kwakho. Nami isitsha ungineze naso isitsha ngibeke lana ngenzela ithonto bese ngidonsa ingubo ngilale umazi imali ikhishwe phandle uma beningani kakhulu siyayigoqa sayibeka. Nibazalwane bekunomzima kuphela amandla bengekho ukuthi singenza kanjani kodwa besikwamukela ngoba bese sikuswayele kuyo le yandlu yethu eyodwa besenza konke phakathi akukho besingakwenza besigeza sipheka sikwenze khona la konke. Uma kufanele kuphekwe into eningi besibasa umlilo ngale sibheke icele lingenawo umoya sipheke khona ngebhodo laseziko amabhodo aseziko. Okunguyena kusomabhizinisi owahlonza lomndeni uthi ke isimo salomndeni asifica asimgculisanga wabe sefikelwa umuzwa ukuthi ke elule isandla ukuzalwekelele. Umndeni omkhulu onezingane ezisithupha mangikhumbula abathatha intweni ke sithi ke ngoba soke sidle imbuya ngothi aselekelelane sibambane njengokuyalela konyazo ukuthi asibambaneni siqhubeke sibambane siye phambili. Imeya kamasipala waseMfuluthu uXolani Mpengu usigxeke kakhulu kwisenzo sikangqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwaZulu-Natal uBongesitholo Mloyi owahambela ke le ndawo ngesikhathi ke imphakathi ihlaselwe ke yiziphepho eyaphazamisa ke imindeni eminingi wathembisa ukuyilekelela
kodwa kuze kube yimanje ke lokhu akwenziwe ukulekelela lemndeni yakhahlamezeka. Kodwa kuyishwa ukuthi kwafika ungqongqoshe wanyathela la wathembisa washutha naye umama lo bekadela kodwa wagcina lelo langa akakazaze zabuye. Kodwa ke sithi ke asethukike ngoba vele iningi labo lenza njalo siyakholela ukuthi ikhaya labaphuma khona ngoba ukufika nje uzothembisa abantu bese kungenzeki lutho kukhombisa lokhu kubabukela phansi abantu. Ubhenko kubese ezibophezela ngokuthi ke uzowulekelela lo mndeni ngokushayela abanye babantwana izitifiketi njengoba bengenazo kanti futhi ke uzophinda nikelele nangeithangi lamanzi njengoba ke amanzi entuleka kule ndawo. Masipala sizothumela ithimba lethu kuba lizobheka ukuthi yini elingayenza ukuze lezi zingane zikwazi ukuthi sigcine sithole igrant ngoba sesitholile inkinga ukuthi ngenxa yomzali ongenayo iID so sizolekelela ke ngethimba lethu la kwa LTT ukuba luze luzongenelela la ekhaya. Lesgezi indaba zo1KZNTV ngingosamkethiswe Nqulunga kisembabe. Ake siphinde futhi sidayise sihlangabeze nengosi yomnotho masibuya. Sekubingelela sekumngela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Owaduma ku-ANC usejoyine I-ABC lusemomo ukhetho lwezigungu ezilawula izikole kanti bavale isikole bekhala ngezangasese. Kuleli qophela ke sibheke ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.91 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-20.36 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-23.86 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-2022.23 cents i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$82 umphongolo. Kuleli qophela ke sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa kanye nethimba ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile